Makhosi sanibonani ngani zedlozi. Umkhulu wasemakhosini lo. Ozalenzisa esimabhileni wona ngo. Undaba enhle ke Xibongo ufakazi ngizothi nje ake ngithi qapu la. Ngesihloko ngizothi asithi sibalulekile. Ngiyangithanda ukuthi abantu beqaphele kule nto esizokhuluma ngayo esikhathini sanamhlanje. Ngizothanda ukuthi nje-ke beqaphele. Ngiyokhuluma la ngomthandazo noma ukuthandaza noma ukuphahla. Ukuthandaza kusuke kuyinto eyodwa nokuphahla kusuke ukuthi kuphela ukuphahla kolunye uhlobo lomthandazo. Before-ke ngiqhubeke nokukhuluma ngalesihloko, ngizocela ukuthi nje uku-subscribe laphana ku-YouTube channel yami. If uqala ukubona, just nje press there is a red button lapho ebhale nje subscribe, ebhalwe ngomhlophe ebhale nje subscribe. Uma busithanda lesihloko, just like the video and then usungasharisha ulwazi kwabanye abantu. There is my button nje, yonke lonto engisho ibhaliwe lapha at the bottom of the video. Bengizothola isikhuluma nganakho isihloko ukuthandaza. Kunesimanga la abantu baye bebhekane nento esuke iyinkinga. Uma ngabe umuntu ethi uyakhuleka noma uyathandaza, ekuthandazeni kwakho inathi into esuke ilindelekile ngani zakuthi into kufanele uyibheke, ngoba kunokwenzeka ukuthi uyathandaza kodwa umthandazo wakho awufinyeleli la kufanele ufinyelele khona, noma uba sathe uyathandaza uyazizwa uyanqamukelana ube sengazuthi uyabheda noma ngathi uphelela khona la endaweni awuconnect emoyeni, nawe nje uzugcina usuthule usungazazi ukuthi fanele uthini noma wenze njani. Okay, right. Okokuqala-ke into ngizocela ukuthi ukunakisise la one first of all uma uzothandaza. Intweni osuke uyithandaza, uma uthandaza umuntu kuyakubaluleka ukuthi ukuthandaza kwakho kusuke ekujuleni kwenhliziyo yakho. Secondly, akube yinto ekuthintayo ekujuleni kwenhliziyo yakho nento okuyiyona ophokophelele ukuthi ngempela kube yiyona nto eyinkinga ngaleso sikhathi. And futhi make sure ukuthi umthandazo wakho uma ngabe uwusho ungawusho njengomlomo kuphela. Mawukusho kusukela ekujuleni kwenhliziyo yakho. Engicabanga ukuthi isikhathi esiningi uyaye uthi uma ngabe kuthiwa khuleka kuthiwa jula, wena uyitshela ukuthi kusuke kushiwo nje ukuthi hayi mhlasimbe yiba lusizi. Cha, akushiwo njalo. Kusuke kushiwo ukuthi beka leyo nkinga yakho kusukela enhliziyweni yakho, ngoba uNkulunkulu nomoya oyidala nabantu abasuke bengasekho uqala bebheka enhliziyweni yakho. Iyona yiphi into ebaluleke ngempela. Ungafika uphatheke kabi la, uphatheke kabi mhlasimbe uphathwe isimo esithize, kodwa uma uzothandaza uNkulunkulu ngoba usulilahlile ithemba, noma uzothandaza nje enhliziyweni yakho kodwa kungekho lokho, umthandazo wakho uzothi uyathandaza uvana uphelele emoyeni. Yebo, kwesinye isikhathi angikuphiki-ke zingane zakwethu, zingane zedlozi, ukuthi kuyaye ubangwe nayinto nje. Kwesinye isikhathi kuyaye kwenzeka kube yisitha esibanga lokho. Mhlasimbe noma uthola ukuthi kunesidalwa esifuna ukuthi ushintshe uhlobo lokuthandaza, ukuthandaza ngayo. Kungenzeka wena uyathandaza njengesikholwa, njengokwaziyo nje ukuthandaza, uyamemeza, umemeza uJehova, umemezele okantani, kanti isidalwa esisondele kuwe ngaleso sikhathi iyisidalwa esidala, noma ngathi silibhinca, noma ngathi asiyazi le ndima yokukholwa yokuthandaza kanjalo. Siyazithanda ukuthi uthi ngaleso sikhathi isona esisuke silethe inhlahla yakho, esisona lethe umthandazo noma esizowuphilisa wena ngaleso sikhathi. Siyayisidingeka ukuthi-ke mhlasimbe-ke ushintshe ukuthandaza. Uma umuntu-ke okamoya kulula ukuthi ukuqonde lokho engikushoyo, ukuthi uyawubhekisisa ukuthi okay, ake ngivele-ke ngishintshe, ke ngizame ukungcono-ke ngiphahle, ukhuleke nje. Kukhuleke nje abantu bakini ubabize uthi bayede nina nobona oyibani bani, bayede uma ukuthi njalo Ntuli sokufanisa nesibongo sakithi,
uNtulompembe, osompisi, uGudidi, babize ubaphahlele usukela esizukulwaneni sesithathu uze uzofika usuke esizukulwane sokuqala njalo uze uzofika esizukulwane sesithathu. Uyabona nje uphahle ukhulume ngaleyo ndlela osuke ukhuluma ngawo, uma ukuthi njalo uthatha amakhala njalo kube uwona uphahla ngawo, noma nje uphahle nje emsamo ukushunqe leyo mpepho noma kwenze kanjani okhanyisela isibani, isidala sizawukuzwa ukuhlupheka, sizawukuzwa yonke into. So-ke ngiyangithanda ukuthi abantu ake nizame ukuyibheka le ndaba. Ningahlezi umuntu athi hayi ngoba nakhu uthe uthi uyathandaza wasenqamukela bese vele eshiya kanjalo. Ake kwesinye isikhathi ukuyilalisa iseke suyibhekisise. Ngiyibeka ngoba ngiyazi bakhona abantu abaye befinyelele ekuthenini baficwe lesi simo ukuthi uthi uyathandaza uvana unqamukelane ungabe usazizwa kahle uthi hayibo engathi uthi uyabheda, ugcine kwasuka wena uzizwe ukuthi uma kungabanga ungayisitha esisuke mhlasimbe sivimbe noma sivale izinto zakho, kuya kube isidalwa somuntu osuke engasekho. Ngiyabonga-ke ngani zakwethu, ngiyabonga. Kodwa-ke okubalulekile kakhulu ukuthi yonke indaba ayisuke enhliziyweni yakho. Uma uthandaza, uma ukhuleka, noma ngabe ukhuleka ngahlobo lokukhuleka, noma uyaphahla, noma ngathiwa uyakhuleka uyathandaza lokhu kwesikholwa. Makhosi, ndawonye, ngani zakwethu, amen.